Babukeli bendaba zesizwe TV sengiphinde ngabuya nezinye izematheni endimeni kaMaskandi igama lami uMzwandile iBhungula kwaSibiya. Uma ngabe uyaqala nqa ukuba nathi kule channel ngicela uklik subscribe button kanjalo ne notification bell ukuze phela ungasali ngaphandle uma si-upload amanye amavideo amasha kule channel. Kwengiphathele zona namhlanje ukuthela uGanuni wabo umndeni kaAlu Mfowamgube kanye nomama abahlolayo emhlangeni ngesenzo sikaMthandeni Igcokama Elisha mayelana nakushile einkundleni zokuxhumana ngendodakazi kaBaba uMgube. Igcokama Elisha liposte ku-Instagram isithombe sengane yalo labe selithi iquzasha selikhulelise indodakazi kaAlu Mgube ngayo ina-milimitha yodumo. Emva kwesikhathi nayo uAlu Mfowamgube bese posta phela ku-Instagram naye esho khona ukuthi ayikho lento eshiwo uMthandeni Mfowamanqele beshaya ngonyawo ephansi impela esho khona ukuthi indodakazi yakhe iyitshitsha ayikho lento eshiwo uMthandeni Mfowamanqele yena akahambe uhlawula lapho onekhona angaze ahlawule lapha ngona. Zisashisa nje lezo bese kuphuma ivideo ethanda kakhulu la einkundleni zokuxhumana yomndeni kaAlu Mfowamgube kanye nomama abahlolayo beqinisekisa ukuthi indodakazi yabo yona ilitshitshi futhi iyahlolwa besho khona ukuthi lokho kwenziwa uMthandeni Mfowamanqele kuukudelela futhi uyohlawula kubo kanye nakwisilo ubayede imbali. uMthandeni ufake umntanami kuma social media. Umntanami ke ngoba yitshitsha ayingobumzali. Thina bomama abawonomehlo sizala njalo nje nangeyimbambo siyazala. Ngakho ke sesikhulume kahle ke manje sesimbonile sesimcheckile sathola ukuthi usagcwele mfi umhlophe utheka ungafunga ukuthi inkomo umuse ngethungeni wazisa izulu sengakhihliza ubisi kumhlophe kutheqwa. Ngakho ke lokho akushiyo khathi ke sezothola ke manje uswazi ayinoswazi imolontshisi efuneka kuMthandeni. Okokuqala nje udicelele isithunzi somntwana phansi nesabo mama abawonomehlo. Emva kwalokho uyasuka udicelela isithunzi somntwana obedicile isithunzi somntwana phansi nje. Kusho ukuthi lo mntwana uma esemhlangeni next year uyobe phethe umhlanga uyobe uphethwe uye noma uyobe uphethwe umama wengane kaMthandeni. Abazombona nabambone ku social media sanibonani. Yebo ngoba phela yena ukwazile uyigagu kuno Facebook kuno Instagram uyatwitha. Useshilo ke wathi qhuzasha zishe kuye ke ngoba uzoyibona ukuthi ufana nobani. Umanje kumele azi umthetho ukuthi uzoqala ukuhlawula azageze nathi ukuthi uzoqala ematshitshini azawufika kubayede angazi inkomo ziyoba ngangibona sengathi kuyoguga iphakethe angazi ke noma uyilaba abagquba inkomo yini azogijima nazo. Sengigoqa nje leya namhlanje ivideo babukeli bendaba zesizwe TV bengicela ukuthi uye ku-comment section uyosho uvo lwakho ukuthi luthini mayelana nalezi ndaba bese ungakhohlwa ukuklik subscribe button kanye ne notification bell ukuze phela uma ngi-upload amavideo amasha ungasali ngaphandle.